bese sayibhunga lento siwumndeni mina umama ekhaya ukuthi mhlambe umakoti kule nkinga abhene nawo singamele simphuthumise lapha kodokotela nani nani ngoba le nkinga kanje muyiziba gcina kuphazamiseka ingqondo. So wena uthi ngamanye amazwi mina ngiyahlanya ke manje angisho njalo ngiyahlanya ngisho ukuthi uphidene kodwa lento ayishoyo uthi ngiphazamiseke ekhanda ngibhidene ikhanda ngiyahlanya mina angisho ukuthi uyahlanya nginjani uma ukhuluma into engayazi emuzwa uyaqiniseka so angazi mina ngixoxeni nodwa no2 nawo so wena bafo ulala nohlanya mina Shuthi nguhlanya usukulele nohlanya ngilala naye bafuthi uphila wena ulala nohlanya uyena usho njalo mina mangithi angilali naye mina awungizwa awungikhona cha uyazi vele usokwenzani nami endlini yakho ngoba ulali wena nami uzokwenzani endlini yami ngisuke ngizokwenzani uyazi bhuti omncane ukuthi wena wami usungithintile mina ngiyayizela kuwena mase ngifika endlini yakho ufika ungenzeni hayi yabona bafo kahle wena uthathe advantage ukuthi mina ngashonelwa umfowenu umyeni wami manje egcekeni ngiyayizwa imvunge ngiyalungisa nilungisela ukuthatha inkomo zomyeni wami nayo ke bafo lento uhambe uyolobola kanti ulala nami egcineni mina nguhlanya fa uthathe inkomo zomyeni wami uhambe uyolobola lalela yabona lo myeni wakho uqhosha ngayo umyeni wakho lo ongena lutho umyeni wakho lo awukwazi ukuthi akanalutho uyabona lezi inkomo uyolobola ngazo ezakhe njobe engasekho zithi mina yabona amasimo uyazazi imali engasekho athi mina wena usukwazi ukusho uba novu ngendaba zasekhaya wena ngezinto zasekhaya ube novu ngashada mina abantu bebhekile izinto zamfowenu ezami umyeni wakho umshadile ukuphi phela ngabe ule isekhaya lapha kasekho kodwa mina ngikhona izinto zakhe ezami hamba lapha kumyeni wakho ukhohle indaba yokushaya isifuba into zasekhaya kodwa-ke okusalayo ke engitshela kona yabo le nkinga yakho imali yomyeni wami iy'nkomo zomyeni wami akukho lutho zokuthatha uyekolobola ngazo wena ungenza isilima ulala nami ngohlanya emva kwalokho ufuna ukuthatha iy'mali zomyeni wami uhambe uyolobola enye intombazane kade ulala nami yezwa mase khulunywa ngendaba uthi imali zomyeni wakhe umyeni wakhe bafakazi asuke la emakhaya bafo ubesemasimini elandelana nenkomo futhi lezo nkomo bafo ezasekhaya lezo ufuna ukuyithatha uyolobola ngazo belandelana nazo enkomeni kababa ileza lobola ngwena shuthi zaphela ngoba zikhe ezinye zabuya lezi emhlabeni iy'nkomo ey'gcwele lapha ekhaya ziyazalana ezomyeni wami okay